Yaphoqa yini ukuthi kuvele ukuthi ngaba semzimkhulu. Doti munene noqokile lapha. Ungathi ngama dancers achonele ibhaca. Avela funa ule into ongayiboni kahle noma isibhaca noma isimpondo noma isizulu. Isishebo nje. Isishebo sini lesi nezivunde nivulwa ngenyamazana, nivulwa ngamavukuvuku okunye lokuphetha induku lapha kuyitshela ukuthi kuumzulu lokhuyana bani lamfana lapha sevenda. Unensobi yethu yena kodwa hayi kushembe uNkulunkulu wezini umhlaba is out of order. Mtshene uthi siyamdinga impela kodwa manje hayi nje. Buzani kimi bafowethu imini custodian imini osele manje bafana bakithi. Ukuthi nginiluleke ukuthi kuvunelwa ngani. Cha bafowethu ayini flop. Ni flop akwini into mina ngiqomani nje. Ayikho into mangaqondana nezinja lezi ship shit. Ngithi mina bapha babethi kuphelile ngendlunkulu ngoba phela nali Ibhova elincane lapha sinayo umfowethu lapha awubulisa abantu mfowethu. Sanibonani niyaphilani kodwa ebusuku athi siyolala njengoba lesimona ebusuku asilele njengoba siyolala asilele hayi cha bafowethu ngeke kwaphela ngendlunkulu futhi nje ngoba bese khona omacha evana ojezi ongikho bani zonke zasendlunkulu sekukhona oTSD sawakho sekukhona neBhova elincane osonakali lokiba ngabashaya kanjani osebhana ngabashaya kanjani Ziyakhala ke manje ke angazi mina iqala phansi kodwa ningatatazeli kakhulu iqala phansi lento iqala phansi impela umuntu ozolimala kuvukile ke Ibhova angazi nizokwenza njani kodwa hayi cha elincane ngiyatatazela elincane njalo asazi kuzokwenzakala Zababili nkanzababili awuseyifuqu